Hhayi mina ngiyakuzwa mfowethu uyayichaza. Ngake ngazisiza ngokungabi neqhawe noma ngabe kuthiwani ngobani akuzweli. Wemadlokovu yeka nje ubugwala. Yeka ukuba umnqolo ugovetsheni machuba iy'ntwala zonina. Uma uwumuntu empilweni kumele uma uthanda umaskandi iba nomuntu ozomthanda umculi ozomuzwa ngaphakathi. Ebholeni iba neqembu yabona nje mina ngilibhakajuju ngichema uDede noMthandeni. Bese-ke ufundiseka uwazi ukuthi lento yinto yethu singamaZulu yingane zakwethu lezi enkandla kulapha ngwasoLundi mina ngizinze ePitoli eNewcastle ngiyayithola imisebenzi eBay singabandawonye uyabona ngisho amaXhosa uyabona singabantu abamnyama singama-Afrika iloko nje okufunekayo hayi ukuthi uzubaleke uthi mina nginalo iqhawe iba nalo iqhawe lakho uthi ayi yabona ke lo kodwa iy'ngoma uma sezikhona iy'ngoma yikamgube ngiyamlandela kakhulu ubhizi nje manje nentwana le eyibuko lo Steve Kekana omncane ubhizi no Steve Kekana eh imnandi into yakhe uthokozani langa eh nalomfana bathi ubani ngishile nje eh, yabo lo ngoma le imidlala ngivele ngicabange um bathi ubani uthandeka bathi ubani le group yoThamara lena eh ebhoka abafazi kodwa ke siyiyeke ke leyo ngiyabhoka nje mina ngisibhoka bhokane yabona eh ngibhoka uthandeka lapha nendoda yakhe laphana hey thandi mathandizi iyakuthanda usisi eshile nje uyabo kunomlabalaba abolimithi zikhona insizwa kwaZulu igqeshile eh lena kwaceza mfethu omzukulu eh abantu nje empela nje yabona nje ngiba nesethu uma ngabe ngivula uSpotify ukuthi naba abantu eh, engizobalalela uyabona kodwa nginalo iqhawe lami ubuntu nje obudingekayo bafowethu hayi ukuthi uze nibalekele ukuthi ube neqhawe lakho asibe nobuntu lento izoba mnandi yazi umhlaba wonke singawugoqa singawugoqa singamabhinca mfethu kushoda nje ubuntu yabo kungabi nenzondo yeqiniso ubuntu nje ubuntu nje kuphela uyabona kudlalwe kube mnandi kube mnandi ingayekwa lento yokubhoka ubhoke laphana babize lapha noMax Makhanye eMax eh, eh, ozalane esende eshwabene ubhoke kube mnandi uma ethola ithuba kubhoke kube mnandi guys ubuntu nje okuphela hayi ukuthi nize nibe yimnqolo eh ningabi namaqhawe umsunu kwawona lowo ukuthi na ulijongo ungabi neqhawe khetha baningi lezi zinto lezi tapa bakhona olimithi wakhona ugogo othungayo eh kuningi osicebi kuningi lezi zinto lezi kuningi khetha okwakho bakhona ogatsheni hey kuningi lezi zinto awukwazi ukuhlala ungenaqhawe nje awukwazi ukuhlala ungenaqhawe udinga imvubu ukhumule ibhulukwe neanda ulale phansi utalajwe nje izinqa dinga ushawa nje uthi uyavuka lapho uthi hayi cha ngiyaxolisa ufakwe nje iqupho khumuka izinyo khumuka izinyo ya khumuka izinyo elilodwa leli elikhulu laphezulu ube nesikhala ube ugebhu uyabo shawe nje ukuthi ijongo elinjani elingenaqhawe lalo elingasho ukuthi nangu umuntu engimthandayo emculweni kodwa ngilalela wonke umculo uyangijabulisa ngihambela bonke abaculi ngiyavota uyabona nje usuke ufuna ukushawa nje ulijongo elingenaqhawe lalo emculweni ongenamuntu nje omthandayo uthi hayi cha lona ngiyamthanda uyabona usufuna ukushawa nje ungekho empini ekamaskandi ungabhoki muntu he sukufuna ukushawa nje funa induku funa iqupha nje Shawo indlebe ivaleke ingaphindi izwe uthi nga ufaka iqupha apha endlebeni ithi gxi ingaphindi izwe indlebe ngoba phela na ayisenziwe izinto ezayithandwa ukuqhebula amakhowe ukudlala imidlalo lena ukudlala induku sesidlala khona la sekudlalwa khona lapha endimeni funa ukushawa nje indaba yakho madlokova ayikho bye.